Angazi noma wonke wakushiya yini, mina akakaze ngishiye. Usahamba nami. Haleluya, haleluya. UNkulunkulu yena olimelayo izwi lakhe alilinde ukuba lifeze. Ngicela iseni sivula amabhayibheli wethu. Hebrew chapter 4. Ngakho-ke masabeni ukuba ngakho-ke masesabe ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe kungabikho noyedwa kini obonakala esele emuva. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo, kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona. Lokhu lingahlangananga nabazwayo ngokukholwa. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo njengokusho kwakhe ukuthi kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami ngithi abayekungena ekuphumuleni kwami. Nakube imisebenzi yayenziwa kwasekusekelweni kwezwe ngokuba kushilo endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke. Nakule ndawo uthi futhi abayekungena ekuphumuleni kwami. Ngakho-ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Uyanqoma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla, esho ngoDavide emva kwesikhathi esingaka njengokushiwo kuqala ukuthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi lukhuni inhliziyo zenu. Ngokuba uma uJoshua wayebaphumzile wayengayi kuyikhuluma emva kwalokho ngolunye usuku. Ngakho-ke kubasalele abanye bakaNkulunkulu ukuphumula kwesabatha. Ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe yena ophumula emisebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Ngakho-ke masikhuthalele ukungena kulokhu kuphumula ukuze kungawi umuntu ngalesi siboniso sokungalaleli. Baba wethu, izwi lakho leli siyanxusa, khuluma ngalo kithi, khuluma imfihlakalo yalo kithina, uyambule nesakhe isiqinise ngegama likaJesu, amen. Ngiyathanda bazalwane ukuthi ngidlule kafishane. Kukhona umhlabeleli esuthandayo la ekhaya othi imathele kuphilo bakhe, imathele kuJehova, amen. Abazalwane abaningi aba-understand ukuthi ngiyafisa ukuthi siwuchaze kuseni uma ngihamba ngirike mathisa kuphilo bakhe kapa ke mathela kuphilo bakhe ke mathele kuyena. Ngesizulu sithi ngigijimisa ukuphila kwami ngigijimela kuye, amen. Repeat happen ngimathe amanye amazwi ngigijimele kuye, ngimathele kuye, amen. Siyathanda ngokuhlabelela mawuhlatshelele, kodwa ke kumnandi thina isikhathi nasihlabelela into esizwayo ukuze singabona abantu beqhuma singa-understand baqiniswa yini, amen. Sizokhuluma kafishane bazalwane kuseni, sizokhuluma ngokuphumula, amen. Ukuphumula
lutho ngiyaphumula. Amen. Omunye athi angiye emsebenzini usuku lwami lokuphumula. Amen. But uthola ukuthi ukuphumula usengakapheleli kumuntu. Ukuphumula kuphelela kumuntu mhla yena enikela impilo yakhe endodaneni ebese yavuma noma angene ukuphumula okusendodaneni. Amen. Asithi nje siyaphumula kodwa sifanele ukungena kukho bese siyaphumula. Amen. Lize lithi sikaNkulunkulu yena uJesu uyinkosi yesabatha. Haleluya. Kuhlukile bazalwane indlela yokuphumula nje. Ngingazitshela ukuthi ngirelaxile uma ngihleli kanti angiphumule, ingqondo yami iyaphithiza, ingqondo yami iyaluza, icabanga lokhu nalokhu yabambi yayeka. Kwesinye isikhathi kungabi ingqondo ecabangayo kodwa uthola ukuthi emphefumulweni ngilimele. Amen. Akukho ukuzinza kimi. Haleluya. Kodwa uma sesingenile kokuphumula, just decide ekuseni ukuthi ngiyangena-ke kulokuphumula. Noma isimo sithini esiphambi kwakho, udecide ungena kokuphumula. Amen. Ngiyafisa si-understand leyo kuphumula bazalwane. Akusho ukuthi siphumula si-shut down everything. Sonke izinto esiyiseme ngemumo. Izikweleti zakho isekhona, abantu abadelelayo basuke besasekhona, izinto ezixakazisayo zisuke zisasekhona, kodwa wena uyadecide ukuthi yazibona zikhona kodwa mina ngiyaphumula. Amen. Angazi bazalwane ukuthi siyayazi nge-experience yokufa ukuphila. Amen. Ufinish. We decided ukuthi yabona manje hayi. Not to decide in the bad way. No. Awuzulali, uphuza amaphilisi, but nje uthi phithizela phambi kwakho. Ovela udecide ungabi khona. Isidumbu sakho sibe khona, wena ungabi khona. Ungabezwa nabakhulumayo ukuthi bakhuluma nobezwe ukuthi bayawubanga umsimo. But wena ungathathi lokho abasho futhi ungabi entertain. Ikhuluma ngalokho ukuphumula. Amen. Ukuphumula kokuthi uthole i-call ethi nangu kwenzeka ukuthi, and lento otshelwa ngayo definitely fanele frustrate. Fanele nje wena ube ngokhalayo, ube ngonjani, uvele uyidecide ukuthi yaphumula. Hallelujah. Uyi-entertainer le, ngizoshaya engathi ayikho, ngizoshaya engathi angiyizwanga, ngizoshaya engathi angiyibonanga. Because usudecide ukuthi yaphumula. Amen. And kuyasiza. Yini lesenza sigule kangaka? Amen. Siguliswa ungaphumuli. As much sigibele embhedeni sihlala kosofa silula imilenze yethu kubosofa bethu kodwa asiphumule. Amen. Siyadinga ukuphumula. Asingeneni esabatheni bazalwane. Ungene ekhaya kungekho lutho abantwana bezofunda kuwe bafuna isikwa but wena udecide ukuthi ngoba vela yikho imali ngicela ukuphumula and relax. You deserve it. Amen. Ngoba sikhonza uNkulunkulu ukuphumula. Elithi lakhe wasebenza kwathi ngosuku lwesikhombisa wavele wadecide ukuthi intambo zibeka phansi uyaphumula. And thina sifuna ukuphumula, sifuna ukusebenza 7 days. Sisebenza 12 months wonke kungekho ukuphumula. Angisho mina ngokuyeka ukwenza izinto ongazenza ngezandla zakho, but ngikhuluma ngokuphumula engqondweni emphefumulweni. Relax. Amen. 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 Hayi ngoba ungawuzwanga umbiko omubi. Hayi ngoba ungazwanga ukuthi kushoniwe ekhaya. Uzwile. But you decide ukuphumula. Bathi bekhala abanye sivele singayisaidile ukuthi ngiyaphumula. Yini lenza sikwazi ukuphumula in the midst of everything? Ingoba usufundile
ukuthi izinto siyenzeka kodwa mina fanele ngifunde ukwamukela osekwenzekile kunjengoba kunjalo ngoba angikwazi ukushintsha. We keep on fighting silwela izinto esingakwazi ukushintsha. Awukwazi ukushintsha umbiko ukuthi sekushoniwe. Kushoniwe ayikho enye into ozoyenza. Awukwazi ukushintsha umbiko ukuthi indlu iwile indlu so what? Ngeke ukwazi ukuyivusa. The only thing oyidingayo wena abantu belindele ukuthi uzoba nedrama noma uzoba netrauma bakubona urelaxile ukhali. Amen. Ake siphumuleni bazalwane. Asiphumuleni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Into eshiwo la uJesu uthi obhalele incwadi yamaHebheru uthi bashunyayezwa ivangeli abantu kodwa sebashunyayezwa ivangeli lokuphumula bangalalela ngakho la ngabasiza. Kungenzeka nathi ningasizi ngoba sidecide ukungalaleli. Amen. Thina besilindele ukuthi makhulunywa ngokuphumula kukhulunywa ngento ukuthi usephumula umphumula wafuthi. Why sijaha umphumula wafuthi singajaha umphumula wamanje? Amen. Nalapho umphumula futhi sazi ngathi sizophumula. Ngoba impethu izobe zila. Nentuthwane izobe zikhona. Siphumula kanjani vele? Amen. Ngizoncenga bazalwane yakho le engizokhuluma ngayo iphiliso ngelithole ndawo. Amen. Yakho lithole ndawo le. Let us pray ukuthi uNkulunkulu asinikeze courage uku-accept izinto esingesikwazi ukuzishintsha. Amen. And the wisdom yokwazi ukushintsha izinto esingayishintsha. But not fighting. Amen. And singaphoqi isimo masingavumi asivumi. Hallelujah. But rest. Ngokuba phela nathi sashunyezwa ivangeli njengabo kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Amen. Izwi lidinga ukuhlangana nozwayo kodwa ngaphelezwe nje ukuthi lafundwa izwi. Kodwa ahlangane nawe hlangana nokholwa, hlanganisa ukholwa, hlanganise nezwi ukuze izwi limsebenzele. Mayithi incwadi Exodus 14 verse 14. Niyothula nina mina ngiyakunwela. Alizuvele lenzeke lelo lizwi. Lidinga mina nawe ngoba selishiwo kithi. Bese siyalithatha silihlanganise nokholwa. Bese liyasebenzela. Bese siyakwazi ukuphumula. Amen. Ngoba ezikhathini eziningi siyathanda ukuyidefenda. Siyathanda ukuthi nathi siphendulane nesilwa nabo. Angazi noma i-right in the sound lokishana imove kwi-mic. Hallelujah. Siyathanda ukuvela kubo kanti bese kuyisikhathi sokuthi sinikeze umnikazi wempi athathe indawo kube nguye olwayo then thina bese siyahlehla simnikeze indawo yakhe sithule. Zingakanani izinto esizimoshile ngokukhuluma kanti bengasafanele sikhulume. Ebuningini bamazwi kukhona okulimala noma ukulimaza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akakwazi ukuphumula umuntu ogcwele ukuxokozela. Noma ngabe uyathanda ukuphumula kuvele kube kude naye. Amen. Hallelujah. Uma lithi kaNkulunkulu impi akuyona yenu akusho ukuthi
ayifikanga. Ifikile nayo ngiyayibona ngiphakathi kwayo ngimeduze kwayo. Kodwa ngiyasidecidela ukuthi kulempi mina ngizokulwa. Amen. Angizukulwa noma ngabe senginalo indlela yokulwa noma ngiyasazi vele ukuthi la bekufanele ngesiwele angizukulwa. Akusho ukuthi kukhona ukuzobonakala kodwa kukhona into engisizakala kuyo. Ngiba nokuphumula ngoba emva kokuba ngithulile yena wayilwa impi. Ayikho into engibuyele emuva ngayo ngithi yasube ngithe ngathi ngabe ngimehlulile. Ngibuyela nenhliziyo enokuthula. Umuntu onokuphumula inhliziyo yakhe inokuthula. Inokuthula bazalwane. Amen. And uprocessa kahle izinto umuntu ophumule. Akaxhamazeli. Hallelujah. Hallelujah. Akwazi ukulandelisa kahle izinto zakhe ngoba uzinikile isikhathi. Wamukelile, uvumile ukuphumula. Hallelujah. If you have been driven by negative thoughts, you won't get rest. Amen. The wrong motive will drive you crazy. You won't get rest. If you don't have self-discipline, you will never find rest. Egameni likaJesu. Amen. Umuntu ongenayo discipline uphahluka eseshile into. Athuke kamuvuthi ayisho kubantu abarong, ayisho ngesikhathi esirong ngoba akanayo self-discipline. Amen. Umuntu ongenayo self-discipline usithuka into eseyithathile athathe futhi nento angazi uzoyenzani ngoba sesajwayele isandla sakhe ukuthatha. Hallelujah. Akaphumule, uhleze efuna izinto ezingaphezulu, akaneliseki noma kungafika kuhle akumenelisi lokho. Ufuna more than enough. It is not wrong ukufuna more than enough kodwa asibheke ukuthi sikufuna ngendlela right endaweni right ngesikhathi esi-right. Amen. Hallelujah. Esinye zezinto ezisenza singaphumuli amanga bazalwane. Umuntu ohleze ekhuluma amanga, uhleze efanele izigadile ukuthi mezohlangana nomuntu ake waqamba kuyena amanga, azigade ukuthi uma sembuza futhi ngaleyo yinto fanele akhumbule ukuthi konje ngangithini. Konje ngangithini yena. Akaphumule bazalwane. And fanele akuthole ngoba uma engakwazi ukukhumbula usebanjiwe. Kanti iqiniso bazalwane liyamkhulula umuntu. Amen. Lisho nje iqiniso libhlungu kunjalo ukuthi usubanjiwe wenzeni. Amen. But isho iqiniso ukuze uhlezi njalo ukhululekile. Hallelujah. And ubaba wamanga usathane bazalwane. If sizomvumela ukuthi asebenze impilo yethu sohlezi njalo silimele. Ngizothi ekuseni ukuphumula kutholakala endodaneni. Kodwa ukuphumula sithola ngokuthi sihlanganise izwi lakhe, sihlanganise nokulalela bese sihlanganisa nokukholwa. Amen. Ukuze nikwazi ukusebenzela. Ngokuba ushile endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke. Nakule ndawo uthi futhi abayi kungena ekuphumuleni kwami, ngakho ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho nalabo abashunyayezwa uqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Uyanquma futhi usuku oluthile
olithiwa namuhla esho ngoDavide emva kwesikhathi esingaka njengokushiwo kuqala ukuthi namhlanje uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi likhuni izinhliziyo zenu. Amen. Yangeneke kuphumuleni bazalwane manhliziyo ukuthi sithambise ivumela izwi lisebenze. Amen. You can never live a free life or a peaceful life uphila impilo engasetshenzwanga yizwi. Amen. Izwi limsebenza umuntu limsebenzele ngisho ikhaya lakhe. Abeqotho bekade engazalelwanga ekhaya nabazali abaqotho. Ngoba usetshenzwa yizwi. Amen. Izwi likwazi ukwakha isimilo somuntu esetshenzwa yizwi eyedwa kungekho muntu. Hallelujah. Yinye into engenisa umuntu emphumuleni ukulalela izwi likaNkulunkulu. Izwi lona bese liyalambatha noma lingawufezi umsebenzi eluthunyelweyo. Alithunyelwanga in the space but lithunyelwe kumuntu. Hallelujah. Amen. Nginasibonelo labazalwane somuntu oye wavuma ukusizwa uSimakade waseyaphumula. Hallelujah. Ngafisa simbheka fishane ngiyazi siyathanda ukukhuluma ngaye. But iphutha singalenza ukuthi singaqapheli izinto ezamenza waphumula. Amen. Into yokuqala ayenza wamukela ukuthi umyeni wami ushonile. Amen. Esamukele ukuthi umyeni wami ushonile waseyadecide ukuthi ngisho ngabuyela kwabayithi kungenzeka ngingamtholi umyeni. Amen. Ngisho ngingahamba naye nawo kungenzeka ngingamtholi umyeni. Amen. But waseba nento ayinqumayo eyabasuba kuyena. Eyamenza wacaca ke ukuthi lo muntu uphumule uyayi-understand life ayifunayo. Wathi lalela nawo ungancengi ukuthi ngibuyele kwabakithi. Amen. uNkulunkulu wakho uzoba uNkulunkulu wami. Abantu bakho bazoba ngabantu bami. Izoya kulo nami ngiyakulo. Udecidile lo muntu. Akadecide ukuthi usemdala. Akadecide ukuthi zimnethile njengoba ehanjela umyeni. Amen. Udecide into eyodwa ukuthi usobe engqondweni. Uyayazi into ayifunayo. Ukubonile ukuphumula abe nakho ehleli nalo mndeni. Akafuni ukulahlekelwa yikho. Amen. Iphutha esilenzayo masishawa izinto sifuna ukuphuma la bese hleli khona kahle izinto esezini siye phandle la vele ingwenya sezikhambisile zisilindele ukuthi meke wafika ngiyanqaka. Amen. Sifike zisinqaka izinto sivithike. Uma ungake ucabanga ukuthi kwenzakalani ngalomunye umalokazana ongasakhulunywa ngaye. Kwenzakalani bese buyele emuva ngoba ayiphindanga igama lakhe kwakhulunywa ngalo. Hallelujah. Ngizothi ekseni izinto mazikushaya hlala endlini kaSimakade, just relax and be comfortable. Zinethile. Nginama-stigma ukuthi I am a widow. Nginama-stigma ukuthi angisebenzi. Nginama-stigma ukuthi anginakho bekufanele kube senginakho ngalesi sikhathi. Maybe nginama-stigma ukuthi sengishiyiwe iminyaka ne-age nontanga yami sebengishiyile. Hlala endlini kaSimakade. There is a blessing yokuhlala ulinde endaweni bekade uthokoza kuyo ngesikhathi izinto esezinhle. Unengozi yokuya phandle kubantu abangakwazi ngisho uqala ibandla elisha fanele uqale phansi uzichaze kubo kanti laba sebayawazi ama-flops ami
angisachazi lutho ngirelaxile kubo. I am comfortable if nginabo. And labe ngiyakubo bazothatha isikhathi ukudilishana nenkinga yami engikhiphe la ngiphume khona ngoba banabo baba badilishana nabo la phakathi. Amen. Hallelujah. Why singahlali nestigma sethu kubantu abasaziyo ngoba bazosijwayela futhi basijwayele futhi bayasazi. Bayangazi ngiwiki kuphi. Bayangazi ngestrong kuphi. Uzothatha isikhathi eside sokuyilisheka ngoba uphumile kubantu abakunderstandayo. Uya kubantu abangezi kuba nesikhathi sakho. And when udinga deliverance awusukuyithola ngoba nabo babhizi. Kanti labaya abanesikhathi sonke nawe. Amen. When are you going to get rest? Ugijima uqala yonke indawo. Hallelujah. Usazofuna nokubafunda labantu yebona. Kanti unawo umjwayelo. Uyabazi ukuvila bakho. Uyakwazi ukukhuthala kwakho. Hallelujah. Hlala nawo. Sibusiso sakho sikunawo. Hlala naye. Akana lutho kwamanje nawo. Futhi ake uyasho naye ukuthi ngeke uphinde kwenze ukuthi angakhulelwa phinda azala umntwana already usemdala bese uyakulinda. Kodwa hlala noNawomi ngoba uNawomi ezweni ayakulo yizwe lakubo. Uyabaza abahlengi basezweni ayakulo. Amen. Uyena ozokucabangela uNawomi. Hlala naye. Hallelujah. Kunesibusiso bazalwane sokuhlala endaweni ofanele uhlale kuyo. Ngicela sisibheke lezi zibusiso. Sibheke kuyo le ncwadi yaRuth chapter 2. Sibheka uRuth chapter 2 sibheke siqale kuverse 8. Uverse 8 wakhona uthi uBoaz wayesithi kuRuth. Okay, singayiqale la ngifuna siyiqale la research ngoRuth ebuza abanayo. Uyabuza ukuthi ubani le ntombazane lapha kuverse 5 verse 6 inxoko eyayibheke phezulu kwabavuni yaphendula ubesebuzile uBoaz ngenhla kuverse 5 ukuthi ubani le ntombazane bayasho ukuthi uRuth useNawomi. And uverse 7 useyachaza useyabeka ukuthi ake ngikhothoze ngibuthe ezithungweni emva kwabavuni. Selokhu efikile uqhubekile kusukela ekseni kuze kube manje. Kuchazwa ngoRuth bazalwane. Hallelujah. Ngiyafisa bezomfundela ngoba ivuko ngizikhohlwe namhlanje. But uverse 8 uthi uBoaz wayesethi kuRuth, angithi uyezwa ndodakazi yami, ungayi ukukhothoza kwabanye kwenye insimu, futhi ungasuki lapha. Izithembiso lezibazalwane, kepha namathela kuwo amantombazane ami lapha. Amen. Esesibili sithini isithembiso? Amehlo akho mawabe sensimini oyivunayo. That is the mistake esiyenzayo. Sivuna la kodwa amehlo ethu angaphandle. Sifuna izinto zasemnyango kodwa sivuna la. Sifuna ukuthatha lezi zinto zaphandle sizilethe la. Amehlo akho angasuki kule nsimi oyivunayo. Uma ubona ama mistakes akule nsimi, lungisa wona kunokuyolanda kwaphandle. Ikuphi focus yethu? Hallelujah. Masiya lapha kuverse 11 wathi uBoaz waphendula wathi kuye, kubiki
kuliwe kimi konke omenzele khona unyokozala seloko afa umyeni wakho, nokuthi ushiyile uyihlo nonyoko nezwe lokuzalwa kwakho weza kubantu ongabasanga ngaphambilini. Amen. uJehova makakuvuze ngomsebenzi wakho, uphiwe umvuzo opheleleyo nguJehova uNkulunkulu kaIsrayeli, ukuba aphephele phansi kwamaphiko akhe. Amen. Ukuba uphephele phansi kwamaphiko akhe. Hallelujah. Athi verse 14 uyambiza uBoaz uthi woza udle isinkwa, ugcobhoze ucezu lakho kuvinika. Hallelujah. Uthole isibusiso njalo uRuth. U15 uthi uBoaz u15 uyala abafana ukuthi makakhothoze nasezinhlungwini, ningamkhathazi. Ngithanda lelo ukuthi ningamkhathazi. Uma uhlala ensimini enobaba wakho okwaziyo, noma umuntu omdala okwaziyo, uyayala igcwelegcwele ukuba zingakhathazi. In other words, uma uhlala ensimini uvikelekile. Hallelujah. Kodwa uma uya ngaphandle, you exposed yourself into the enemies. Hallelujah. Bese kuvela izwi lithi simkhumbule sakholo. Asidinga ukukhumbula usakholo. Qhubeka ukholo, ukhalela zize zisulwe la inyembezi zakho. Ubengalindela uRuth ukuthi ngokukhothoza nje ensimini usengayalezwa abantu ngaye. Kunabantu uNkulunkulu abamisayo abamesela udaba lethu uma sihleli kuye, sirelaxile, singatatazeli, singaqhamazeli. Ayikho into ukuthi fanele uNkulunkulu usiza abayisizayo uzuqhamalaza ngoba ufuna ukuyisiza ngapha ubheka izinto zikaNkulunkulu. Hlala relax, at the right time uNkulunkulu uzokunikeza ngokwakho. Uma uhleli lensini namehlo wakhe engasukanga kule nsini, uma ungenile ekuphumuleni kwakhe. Hallelujah. U16 uthi anoke nimkhiphele nokuthile ezinhlungwini. Awusam, what a blessing. Hallelujah. Bekade wena uyokhothoza nje noma uyocosha imvuthuluka yesinkwa, suddenly sekuthonga isacosha nje imvuthuluka yesinkwa, abakunikeze. Kube khona abakunikeza khona. Awuzithatheli kodwa uyanikezwa. Niyasibona isibusiso wazalwa sokuhlala kuNkulunkulu. Hallelujah. Nesokudecide kahle. Amen. Nikushiya kuba akhothoze, ningamsoli. Wakhothoza ke ensimini kwaze kwahlwa. Wakhumbula lokho abekhothozile. Kwakungathi iEfa leBhali. Hallelujah. Kunesibusiso. Nasi sinesibusiso engisithanda sishona womi esisho kuRuth. Sekwenzeke konke. Uyamyaleza uthi gezake namhlanje Ruth. Uhlezi kusosizini, phuma ke manje usizini. Geza uqoke kahle, ufake icholo, unke kahle. Amen. Mlinde uBoaz. Njengoba umbonile kunakekela phambi kwabantu, mlinde adla qeda suthi aphuze. Into zikaSimakade ziyalindwa. Mlinde adla suthi aphuze, abe right, anele. Umise right, ungangeni ngasekhaya, esithanda izinto eziphezulu, sifuna ukuzibeka phezulu. Ungangeni ngasekhanda, mugada endaweni yakhe azofika lale khona. Bese ungena uyimbule ingubo ungene ngasezinyaweni. Into yokuthobeka kithi asikhumuli noma sesinikezwa amalungelo angakanani. Awuveli ungena ngasekhanda. Hallelujah. Uyangena ngasezinyaweni uRuth,
uma engena uBowazi lapha phama khona uthi ngubani uyazichaza uthi angeke uphumula engakaliqedi udaba lwakho akambuyisele ekhaya into engithandayo mawuya endaweni evikelekile uyiswa umuntu okuyena unegunya phezukwakho awulinyazwa kuleyo ndawo akamlimazanga akafohlanga wafohlela esibayeni sendoda kungakafanele wamlinda haleluya Lithusi kaNkulunkulu mnikeza indwangu eyininene libizayo ekseni uthi ungafiki ngingathi ngesizulu mhlawumbe kwaku6 meters mangisho ngolimi lethu uyamnikeza uthi ungafiki ungaphethe lutho haleluya kukhulu ukunakekelwa sibekelwa ukona uSimakade uma sizohlala endaweni yakhe singaphithizeli haleluya relax and uSimakade enze ngendlela yakhe yena uyazi ndimeseyenzile wena ezintweni ozozithola sizoba njengegolide eselifakiwe emlilweni lifike kuwe lingasashisi but seliyigolide elizohlobisela impilo yakho ukuphuthuma kusenza sithola igolide lingakangeni emlilweni siqale phansi siqwala intaba kanti ukuhlala kuSimakade usenza intaba singayiqwala izinto zibelula haleluya lethi sikaNkulunkulu uBowazi uyavuka uyahamba uyohlala ngasesangweni mesehlele ngasesangweni ulinde ukuyena umhlengi obekufanele ngakuhlenga uRuth amen uyamchazela ukuthi uRuth khona uzothenga umhlaba kaMufi obusuphinde umvusela igama lakhe haleluya athi umhlengi ngingawuthenga umhlaba kodwa ngeke ngikwazi ukuvusela igama lakhe ufuna konakalezana izinto haleluya athi uBowazi mina ngizozihlengela yena uthembisile uBowazi uRuth wathi angikuphumula udaba lakho ungakalimeli Nawo wamthembisa uRuth mesefike kuye wathi njengoba eseshilo akazuphumula engakalimeli udaba lawo kuyaleziwa abantu ngathi uthi bamele udaba lethu abo nje basiphithizela kunabantu abayaleziwe mhlawumbe kuyalezwa ngabantu abaphithizelayo nezinto zabe zuwawu kuyaleziwe kodwa andeziyeza bazalwane just sit down and relax konzo uNkulunkulu inhliziyo yakhe imhlophe ingena kubalisa ingena kusola haleluya uyazihlengela uBowazi umemhlenga nake ngifisa sikunotice ungena kugenealogy uRuth ezweni lezihambi noma ezweni lokuthunjwa in a foreign land uyangena uzongena embusweni ongapheli uzala ingane ayizele izozala iphinde izale uJesu azala uDavide ezalweni kaDavide kuphuma uJesu haleluya umuntu obengelutho ogcwele amastigma kuba umfelokazi okuhlupheka obekade ehambe nomamezale bayabuya manje sekuphelile umbuso seleza ngapha yonke leyo nto phezu kwakhe the only thing emfaka lapho is submission she humbled herself more than anything wavuma ukuba semlotheni wa-enjoya izinhlungu zasemlotheni ilevel yokukhothoza abazalwane ayifani nelevel yokuvuka ekuseni uye emsebenzini ngoba uma uye emsebenzini definitely uyazi usulibhalile usuku uzohola ukuyokhothoza kungenzeka kungakwilutho ubuye ungaphethe lutho but uyanenhliziyo ethi ngiyamkholwa
ongisuse nalesi salukwazi endaweni yakithi wazomletha la. Ngiyamkholwa leyo uNkulunkulu. Hlanganisa izwi esimeni sakho ulihlanganise nokukholwa lizokusebenzela. Amen. Amen. Hallelujah. Then bese uyaphumula ngivumele uJesu enze umsebenzi wakhe. Uyawenza bezakami mase wenzile ukwenza ube umsebenzi ophelele. Awusoli lutho mesenzile. Akekho wathi uRuth mesehleli kulela khaya waphinde wazombalela ihistory yakhe nebackground yakhe ukuthi wena uqhangalana la kodwa wahlalisa kwenkosi. Uyathuntuthana njalo uNkulunkulu esizaleni. Akwenza uhlale namakhosi. Uzodelay ufika kulezi zinto ngoba ufuna udlula kuzo zonke lezi ezikwenza ube namaganyana. Ufuna wena ukushesha ungena, kusheshe ungene ezintweni zikaSimakade. Amen. Yafisa ngikubalele iminyaka yami uba yibili. Hallelujah. Ngizohlanganisa 8 years this year. Amen. Kungaba lihlazo into engayisho kuseeli semanzi ukhakhayo. Kathi usungangivumeli Simakade ngibe umfelokazi oyihlazo. Angikwazi ukudecide ngawo. Angikwazi kulesimo obhekene naso udecide. But ubungadecide kahle. Ngabo yanemthwalo yami nosizi lami ngazohlala la endlini ngahlala lapha emuva. Ngoba nami istigma ngangisizwa kimi. Inhlungu yayigcwele umzimba wonke. Ilishana uNkulunkulu mawuhlala umlindi. Amen. Angisahambi manje nestigma. Sengihambela neintombi kaJesu. And I'm happy and I have peace. Akusho ukuthi sengithola konke, sengakatholi konke. Akusho ukuthi izinto ezingilahlekele sezingibuyela, asikabuyi, but I am at peace. Amen. Lesingathi bazalwane njengomhlabelelo uthini? Khona umhlabelelo uthi ngakuhluphe endleleni, othi mangibe ngothembekayo, ngingakuhluphe endleleni. Bese ngawuhlabelela lo mhlabelelo ngenhliziyo. Amen. Sibe nje nabesifazane abazothi Nkosi ngicela ukuba ngothembekayo. Ngingahluphi endleleni. Ayiqali lento uthatha isinqumo somdala. Ebusheni bakho immediately uthatha uJesu. Thatha isinqumo right. Unathi uRuth abantu bakho bazoba abantu. Uthi ngizofela la. Udecide ngekuseni. Udecide ukuyofela ngaphandle udliwe izinja. Noma udecide ufela endlini kaJehova ngoba uma ufela endlini kaJehova kukhona ukuphumuzwa. Hallelujah. Efisa ukuyiqinisekisa leyo kuphumuzwa. Sesiqedile ngoRuth bazalwane egameni likaJesu. Siye uSambulo 14 verse 13. Abaphumulayo abalinda uSimakade. Kodwa abaqhamazelayo njalo izinto zabo ziba nomsindo. Uyaletha uthi akahamba yobulala konke ubuya nezinonile uzonikela ngazo. Uhlangana endleleni uhlangana nomuntu kaNkulunkulu uthi umuntu kaNkulunkulu kuyena kunomsindo emva kwakho. Uphethe unomnikelo siyabona umunike kodwa kunomsindo emva kwakho. Singakwazi ukuhamba kungabe nomsindo silandelayo emva kwethu. Sibe ngabaphumulayo. Amen. Ukuphumula esithola enkosini lokho. Isangbulo 14 verse 13. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini lithi loba ukuthi ubusisiwe loba ukuthi babusisiwe abafelayo enkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo usho umoya kuze baphumule ekukhandlakeni kwabo ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Cela siphinde. Ngase ngizwa izwi
ezulwini lithi loba lokho babusisiwe abafelayo abafileyo abafele enkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo, usho umoya ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Amen. Ubusiselo ukufela phi mntana sekhaya? Ukufela enkosini. Amen. Akusho ukuthi masihlabelele umhlabelelo othi nabaqobile besondela kuye suhlabelela kuhoba nje, kodwa kusuke kunamanqela. Haleluya. Kusuke kunemibhalo yezinkamba ela kuye, hayi ngapha ngoba ebaleka. Amen. Kodwa kusuke kunezinto ezila kuye ezizanetha zabhalwa wakhuzuka ngaphambili esiphongweni sakhe. Haleluya. Abaphumulile ekhandlekeni. Awusuphumula uma usuka ekufeleni enkosini. Fela enkosini. Ngisho ngathiwa usaphila but fela enkosini. Zinza enkosini, gxila enkosini. Hlaliseka enkosini. Musukhathaza. Haleluya. Hlaliseka. Akwazeke ukuthi mawufunwa uzotholwaphi. Amen. Abangabikelwa abantu bakufanele kufune wena ukuthi mhlambe sanithola lapha. Mhlambe lapha. No. Abazi nje ukuthi singamthola enkosini. Uyazeka ukuthi uhlaliseke. Ngizocinga lokho ekuseni bazalwane. Ngizothi nje hlala ungasuki kuye. Bekezelela bonke. Yena unobubele nawe. Amen. Amen. Make wakuzwa wakale ekhaya nomntwana angehluleka ukuzwisa. Uphumulaphi namhlanje? Ukhetha ukuphumulaphi? Haleluya. Indaba yokuphumula bazalwane akaphoqwa umuntu uyasidecidela. Amen. Uyasidecidela ngempilo yakhe yonke. Kodwa engikuthandayo lithi sikaNkulunkulu abakhethayo ukuphumula baphumuzwe kuye, bazophumula njengaye, bashiye yonke eminye imisebenzi. Kube khona ababuye ekhandlekeni abazophumuzwa. Amen. Asisuse lento bazalwane ngithi ethi ngiyophumula ethuneni. Asingalindi ithuna libe ukuphumula kwethu. Asiphumule manje. Phumula nje manje. Decide nje ukuphumula. Amen. Kuyahlakaniphisa ukuphumula ngoNkulunkulu. Kukwenza ukwazi nokubheka kade. Ukuthi noma ingeza inhle kangaka le, kodwa engathi phetha kwayo ayisuka inhle. Amen. Ekuseni ukhetha ukuphumula kuphi? Haleluya. Kodwa uyakhetha yini ukuphumula? Uyafuna yini ukuphumula? Uyafuna yini ukuphunyuzwa? Umethi lethani imithwalo yenu enisindayo, nina enikhathazekileyo, ngenithwalele yona ngeniphumuze. Uyafuna yini ukuphunyuzwa? Ngoba noma usajabulela nje uziphilela nje. Haleluya. Haleluya. Babodwa abantu abazophumuza ilaba ababuye ekhandlekeni ehluphekeni. Kodwa nasekuseni kuyatholakala ukuphumula endodaneni. Haleluya. Ubonisa nje endodaneni ekuseni cela ukuphumuza. Usuzamile kaningi akwenzeki. Kodwa ke uze endodaneni. Ufika nje endodaneni ungatatazeli. Ufike uhlale.
fana noMaria elithi sikaNkulunkulu wakhetha isabelo esihle sokuhlala ngasezinyaweni zikaJesu. Kuyahlalwa endaweni yokuphumula. Haleluya. Haleluya. Nanti ngifisa ukuvula amehlo ngakho. Uma usuhlele endaweni yokuphumula, lezi zinto ezikhathazayo azizokuphela ngoba usudecide ukuhlala. Zizobe sasekhona. The only thing ukuthi lo okuphumuzile uyena ozobe sethwala lezi zinto ezikhathazayo. Hallelujah. Ngifisa udecide every day ukuthi ukhethe ukuphumula ngoba inkathalo yosuku ilanele usuku. Vele udecide wena ukuphumula. Kuyaphumuleka kuJesu. Kuyaphumuleka in the midst of troubles. Kuyaphumuleka. Nkosini sisibusise. We worship and we glorify you. We magnify your holy name, O God Almighty. You are King and King alone. In you, O God, we find our rest. In you we find ourselves rest. In you we find for our families rest. In you, O God, we find rest of every needs smagade. Namangabe besingakatholi kodwa emseni wakho sikwazi ukufinyelela ephumuleni okuphelele. Akusenzi sixokozele, akusenzi siphithizele, akusenzi sithatha endaweni ezirong.